Nyama ngoba uyinyama wena manje. Mani intshontsha lapha nithatha nizonika izingane. Funa uhambe uyoxolisa ingane ethi ingane yami yimi engakukhanda ukuthi ube yisela. Wakhandwa yimi ngake ngathenga ntshontsha isinkwa le. Oh mama hey khona umama batshontsha lapha go Shoprite. Ngama tight. Yey. Hey. Bawuthathu bayasebenza baba. Ngane yami. Usemncane nje. Usemncane nje. Into promoter. Webakithi. Upoloni bawuthatha ubandi unjalo efrijini. Hey, sifike yikho ke mina ningibona mina nje angidli emzini yabantu. Angidli nje emzini yabantu hayi ngoba ngisabudliswa. Kodwa ngokwenkolo yami vele ukudla okungalungiswanga yima ngikudla. Ukudla nje okungapreparewanga ngaphambi kwami angikudli. So ngisaba yona lento ukuthi ngizohlupha olona obuya kwi-tight. Ngoba phela umuntu upholona ungaka usho ukuthi maye ushutheka la. Khona lapho hlula khona yini. Kushuneke lapho upholona ubanda uzoshise. Ufike lapha lokukhamisa bekutatazelela ngama tray bezokunika upholona. Upholona ubuye never. Never. Izwe lingalunga ngenhlonipho. Izwe lingalunga ngokuthi sibe nomoya omuhle. Ngaphezulu kwakho konke. Izwe lingalunga ngeqiniso. Mina nginjena abafowethu ungafika kwandabandaba nginje, ungangithola kuphi nginje. Uma ngabe ubhedile ngulungisa manje, uma ngabe wenze kahle nguncoma manje, ngiphila iqiniso, ngakukhetha ukuba indoda and ngizonimela, angimeli nina, ngimeli izingane ezizalwa yimi, ngoba ingane yami ngelinye ilanga, mina yami ingane angifuni yami ifake uSnoop Dogg. Eyami ingane ngifuna ithatha isithombe sami isifake esikipeni igqoke mina ngoba ngiyinto yokuqala neyokugcina eyake yayibona enhle empilweni yayo. Sonke sizinsizwa kufanele senze njalo. Emadoda kunzima ukuthanda izingane. Kunzima kwesinye isikhathi uthi uyithanda ingane yakho kube khona izinto ezikuphazamisayo. Uthola usebenzi, uthola umama waya akafuni nayo, uthola kuneyinkinga eziningi. Niyazwa bafowethu, uthola unawo namandla okuyondla. Akubizi imali ukuthanda ingane yakho. Ukuthanda ingane yakho akusikho ukuyitshela, ukudevelop uthando lwayo enhlizweni. Mina ngadevelop uthando leSouth Africa, ngayipractice lento, ngayitshela, ngathi South Africa ngizoyilwela, iSouth Africa ngizoyithanda. Anginazi nonke la, kodwa nginendaba nani. Yebo. Anginazi nonke la. Siyabonga. Kodwa nginendaba nani. That's why ngingwawona ngoma ngitravela 500 kilometers, 600 kilometers ngizosiza abantu engingabazi. Abanye abalapha bayangithuka nje kuFacebook. Bathi hayi leli qaba leinduku la kwaZulu. Hayi asimfuni umZulu mo. Asimfuni umZulu. Asimbadli angithi. Asimbadli umZulu mo. Athi hey izwe ke likaNkulunkulu ngizolungisa izwe ngilungiseni wena. Hayi angibadla. Awungibadli. Ngizofunda sengiyezwa duma sengiyakhuphuka kancane. Ngiyabadla manje.